Lengonyoluka yomlandeli kaKhuzana ishiya abantu abaningi babambe ngezansi elaxaza iqhawe lakhe ephinda lomlandeli ekhuluma izinto eziningi ezithinta i-album ephumile. Angifisi bafowethu lento nithi nizwe ngami, kodwa mina okwami ukunithatha ngenibeke njengoba kunjalo, ngiphinde ngikunike ithuba lokuthi ungakhomenta ngalolu daba usho ukuthi ubona kanjani. Lensizwa igeqa amagula yaveza nanezathu yabuveza nanobufakazi bokuthi iBlue Nation lokuqina ithi bimthanda ngenhliziyo yayo yonke uKhuzana. Kodwa manje angazi bafowethu, nanto udaba olugcwele khona la kwesiqiniseko SA Media, awuyizwele mase uyakhomenta siphinde sidibane kwezinye. Mina njengeBlue Nation cha yabona nje mina njengeBlue Nation cha ngithola ukuphoxa kokukhulu kabi. Ngithola ukuphoxa kokukhulu kabi okungangokuthi ngidecidile kwayizolo ukuthi hayi njengoba ngiphuma nje ulayinini angisophinde ngibuye bafowethu. uKhuzana uyohlekanisa nabantu kuze kube nini? Uyohlekanisa nabantu kuze kube nini uKhuzana? Okuyiyona nto nje engiyibuza yona. Awuyibuze nje nawe Blue Nation lapho khona. Awuyibuze mhla ka1. Zibuzeni manje uyohlekanisa nabantu kuze kube nini? Awukwazi ukuthi ungacula 11 years 13 years yonke lapho ucula wena ucula into eyi1 ucula nje into eyi1 isiqe eyi1 iflow yakhona i1 bese uyitshela ukuthi na kuzomela thina silokhu sibhizi sithi silindele leyo nto sijabulele leso sijingi leso. Bafethu ayikho lento eyenziwa iqhawe manje. Iqhawe ngicabanga ukuthi alisathandi noma asivumeni ukuthi iqhawe lalingenaso lesi siphiwe sasitshela ukuthi isona. Cha kwezehawa kunankinga impela siyazizwa, kodwa manje awukwazi ukushayela ngesiqe sehawu ialbum yonke. Awukwazi ukushayela ngesiqe sehawu ialbum yonke. Bafethu ngiphumile elayinini ngingenile uKhuzana bengimthanda ngenhliziyo yami yonke. Kodwa leminyaka lenemithathu uyakhomba lo muntu ukuthi hayi akunalo utho lapha lezi zinto esaseyibheke lapha kusizona. Asizona mfethu. Yazi ibasket yakhona zonke ingoma zu19 ziningi, kodwa bengivese ngazi njengoba iqhawe lesinikeze zu19 verse azizokuba namsoco. Ulokhu uzwe nje zonke bafethu. Mawunesiphiwe ucula uyayishintsha iflow. Laphana zonke ingoma zakhona inama backing ayi1 ama-backing khona lapha akazama khona kwabungathi khona akafuna ukushintsha, kodwa kwezwakala ukuthi iyambhimbisa kakhulu ke leyanto. Kungcono eqhubeke nawo lama-backing akhe ayi1. Bafethu uKhuzana no iqhawe ufuna lithatha umhlala phansi madoda. Iqhawe lithatha umhlala phansi. NgiyiBlue Nation uyasibo. Siboy skipper sami ngasithenga kudala, nginaso futhi esinye engasithenga ngilesi samanje so sesibhaluta ngidlala nezingane ngoba ngibona ukuthi umuntu uzolokhu egcwalisa uvucule impahla eyiblue egcwalisela ubala. Hayi bafethu. Hayi yabona la kuma-Blue Nation ngikhwithile, ngihambile and nginayisho ukuthi angingedwa. Bengizwa indlela ade livungazela ngayo ibandla leli okuyilona esineqiniso nalo, ngoba phela sihlukene kathathu laphana. Khona laba bayizincele bane, kube khona laba baneqiniso, bese kuba khona laba kade ababelethwe ingoma ngempela. Ithina ke labo siyaphuma.